Sekufe inqwaba yabantu emva kwengozi enyantisa igazi. Mbukela ke ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zime kanje. Sekwenzeke ingozi enyantisa igazi emgwaqeni u-RD eThohoyandou ngasekhononi esifundazweni saseLimpopo. Kubekwe ukuthi le ngozi yenzeke ngaserobhothini ngesikhathi udrayiva webhasi ephelelwa amabhleki ehamba ngesikhulu isivinini ubesehluleka ukulilawula ibhasi labese lasithela etekisini. Nokungagcinanga lapho, inqwaba yezimoto ezimbandakanyile kule nhlekelele yengozi. Kanti wembukela abazimo zokuphepha basematasa nje ukukhuculula abantu kule nhlekelele yengozi, okubalwa inqwaba yabantu abadlulile emhlabeni, kanti wembukela inamba okuyiyonayona yabantu abashonile bengakaqinisekisiwa ngoba kusamatasa nokukhuculula kwabantu ezimotweni. Mbukeli, bekuyizona-ke lezo ebengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lwakho kwi-comment section. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje. Sale kahle.